Oranina benkashana kamenze yaphuza umlazanga ameva enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ikhona eNingizimu Afrika igama lami King Sichaka wakaluqi Sibongo makuthi ke mhlawumbe uyayibuza uyayiphendula ukuthi yini le iBlaqlife TV igama lohlelo izimpande zama-Afrika the review sibheka nje izinto ezithinta abantu nokukhathazeka kwabo ngokulashwa ngokwesintu nala abanye bejabule khona ke sizobheka ukuthi kwenzakalani sixoxa into ethinta impande ya asikhulume nawe ke sizwe ukuthi ngabe kuthini kwakho kuPaul ungakhomenta ulike subscribe sibe ingxenye nje umndeni omkhulu okhula usuku nosuku sikhona ke sihambe sithi sinaso namhlanje esizokhuluma naso sizwe udaba lwaso asibingelele mawami Ngiyabingelela umsakazweni bingena abalaleli. Kuyaphileka kodwa Hayi kuyaphileka mntana Msuthi. Siyayigwinya noma ibaba. Yebo mntana. Eqinisa imvamisa la ohlelo lethu sinokuhlala nabantu abasha hlale nabathe nje ukuba badadlana kodwa namhlanje siphethe nje inzala abantu impela ethe uqina kungani salwasamula uzokwenzani sokhuluma ngani namhlanje Mntana mangazi ngizoqalaphi. Kuningi kona. Mntana nami ngishadile. Ngineminyaka ngiyacabanga igijimela la ku 55 ngishadile nale ndoda. Hayi ngithe kusuka le ndoda yami sihlupheka. Yabona thina ke ayizange kube khona lento inokulobolana ngiyazi sasivele sihambile sekumfundisi faka iring uqede phela hayi sinobaba sekhaya sidonsa kanzima sazala ingane nazo sizikhulisa kanzima zo3 hayi uthe kusuka lapho kade sihlupheka phatha ubaba wathenga ikhumbi eyodwa hayi enhle ikhumbi lingajabula futhi nami Sathule kanjena kancane phela ngeke uyibuze indoda njalo ukuthi ithatha phi imali uthatha badini. Hawu. Phatha kwathengwa ikhumbi. Hawu. Kwenze njani manje futhi wathenga ikhumbi maduze nje. Hayi. Uthe phatha hayibo. Imfuyo yanda. Sinazi imbuzi zona zimbili nenkomo ke eyesifazana. Hayi kwandi inkomo imfuyo ethi nje yanda kwamnandi nje ekhaya. Hayi. Ubaba njalo uma imoto isifikile sizoletha imali yabona abafana abashayilayo bakubaletha imali ntambama. Ubaba unokuyibala ke mebala ke ayibala yedwa ke akafuna ukubaliswa ke wakwami. Ayibale yedwa mase ehamba ekameleni lakhe elingaphandle. Lapha akafuna ngene umuntu. Uye yedwa. Ubuye yedwa ngenayo mntanami angeni umuntu. Hayi njalo uyakhona. Hayi. Bathi kunento longingisolisa manje ukuthi hayibo. Abantu bale ekhaya baphela nje. Kwenzekani? Balahleka. Abangcwadi. Hayi. Okay. Uma buka asikazi singcwabe thina kwami. Bayaduka nje. Hawu. Noma usuthi uhamba emgaqweni usukhulunywa kabi uyabona bekhuluma ngawabantu. Ayi. Ingisolise lento ukuthi ngeke mntanami khonto yenzayo lo. Hayi kukhona indoda ehlala ifika laphana emthathe bahambe. Nyamalala ke u2 days angabuye ekhaya njengoba ngishilo ngathi angabuzwa mebuya ko baba hayi uyambona usenamandla usisemsaba nathi hayi uthe nje sahambile futhi nginilanga angazwa iyephi la lendoda hayi ngathi ngeke yongena kulela gumbi lela ngafuni ngene umuntu angitshela ngisho abantwana hayi ngiye khona hayi sikhiya sivume ngifune siye ngingene hayibo into engayifica lapha mntanami utha yabona abantu bengikhuluma amathumba yanyakaza ngafika kukhona isitho sabantu yo mntanami amakhanda kukhona okunye kubekwe laphana kuyenuka kulandawo angimazi baba kwami ungena kanjani lapha angimazi ungena kanjani kuyanuka kuyinhlobonhlobo yabona ukuthi angusabona noma hayibo amadoda lawana namabafazi awusaboni hayi ngiphume ngivale lento ngidle kunabantwana yabona hayi ngihlale nayo lento abuye ubaba la ibuya khona futhi angisho lutho hayibo after 3 days aduka umntwana futhi omunye akaziwa umntwana bheka umntwana akaziwa hayibo sengimume endaweni manje ukuthi hayi loya uyabadla abantwana hayi ke uthe mase kuduka lo ngimthanda kakhulu ilanga asukuma khona ngathi baba ake sikhulume le ndaba ngeke phela silahlela abantwana siyahlala bawusibuka umakhelwane athe hayi bayeke la benza lento sobakhombisa hayi ngilalele ke nami mfana wami ngilalele hayi sihambe isikhathi yabona lapha mntana amaphoyisa ahluleka
ngoba wathi mengena kula room ngambona edizela ngoba ngase ngibiza amaphoyisa mangimbona ngathi uyahlanya ufuna ukusibulala wathi uyawuvula umnyango wadizela wathi uyawuvula umnyango akuvumi yo ngibheka kwenze njani ngiyasaba ukumlandela ngoba sengiyayazi indaba bathe nakazi ukuthi ngiyayazi hayi hathi mengimlandela ngiwindi imbuka wathi mengena washayeka phansi esawuvula nje umnyango washayeka phansi ngamemeza umakhelwane beza kanami bamthatha angifunwa ke endaweni kodwa ke phela ke ngase bengikhalela abantu thathwa ke ambulance hayi esakhuluma ke lapho ethi angifuna ambulance ngibize namaphoyisa ke manje ngoba ngisazi ukuthi mhlambe bazomncenga nibathini hayi baze bamthatha esibhedlela nakhona esibhedlela hayi into abangitshela ngiyona ngizwanga namanje ngisazibuza bathi hayi woza nangifuna ukukhuluma nawe hayi uthini na akhulume nani ngoba ngisuka kude sihlala emakhaya phela thini ibhedlela ezikude hayi ngize ngifike esibhedlela hayi ngifike esahlisiza athi iphi ingane yami ngithi iphi yona baba athi le ground ngithi yiphi ground ngoba sesiphelile ingane yiphi ground athi le ground ngithi yiphi athi nkosikazi ngicela ukuphumela ubala namhlanje yini ubani owangena apha baba ku-round wakhihliza kwaphela engasashongo lutho mntanami okay hayi kubuya kwemanjena ke wonke ke sibamba amakhanda ke sekufuneke ke manje ngifuna abantu ke manje kuzongcwatshiswa ke manje ngingcwatshele wonke nomuntu imali phela manje angisazitholi mina ngokuzifihla lapha becash up sihlala lapha imali angizazi anginalutho ebank angivumeleki ukuba nemali mina hayi ufika ilanga lomngcwabo mntanami hayi silethwa isitumbu ekhaya masilethwa hayibo ayena ubaba lo hayibo mengithi udindilizile lo muntu ngiyambona yena kodwa engathi akuyena ubaba hayi bamehlise mntanami bamehlise bambeke phansi ebembeka phansi ngabona ukuthi hayi lezi inkomo zami kade ziloke zifa ngoba lezifa nenkomo manje ezu2 ngathi hayi zona lezi inkomo zimile egate ngathi nikini ikhanda abantu bangibuza yini ngathi khonto ngibona egate hayi lento uyibona emva kokufika komzimba kababa inkomo emile egate ebekade siwazi ukuthi ifile okay hayi ngizibuke lezi inkomo ngibuke ngala ngibuke hayi ngiwe aphapha bamntanami late nami sengabantu ngivuke ngingazazi ukuthi ngizothini hayi kusayinembuzi ke njalo esisasele siyazala futhi lezi imbuzi hayi ubaba mhlambe no3 months ehambile kwakushabalala imbuzi sathi siyayihlinza lenye imbuzi sithi ake senzeni nje itiyane ekhaya yahlatha imbuzi ayiphuma igazi hawu kwenze njani manje le mbuzi ayinagazi kwenzekani ngingazi hayi ingiphathe kabi mntanami lento mingiphathe kabi ngoba manje mntanami wonke umuntu asafuna ukungisiza kwami ngento ezenzeka lapha endlini sofana nomthakathi nje ayisenzeki izinto kahle manje na okay ke mntanami idlule ke sihamba isikhathi hayi mesihamba isikhathi ngithi ngeke izinto sesiphelile ziyashabalala amateksi ashabalala ginqika amatekisi ubani ugwinqika nemoto ubani ushayisiwe kanjani njani emabridgini kuthi ungene khona hayi ngoba abaphuzi nje driver bala ekhaya uqala manje uyofuna usizo hayi ngathi ngiyofuna usizo ke manje hayi mengiya ngofuna usizo laphana into yokuqala ngibuza yona lo muntu wathi iyafa kanjani indoda yakho ngathi kunzima ukuchaza wathi mama uzuthola usizo iyafa kanjani indoda yakho ngathi hayi yaquleka iyongena endlini yayo njengomsamo yayisesibhedlele yahlala insuku nezibhedlela kwaphela kwayo lapha wathi mama indoda yakhe angakutshela iqiniso ngathi njani wathi le ndlu liyana wangena endlini wena ngathi yebo wasethi wenzani ngithi hayi ngafe ngabuka ngashaqa into engayifica khona wathi uyazi ukuthi wena obulala indoda yakho njani wangafuneli ungene lapha sure ngiphela amandla
Shuthu wena mama ngokungena lapha endlini wabulala impilo ekababa. Ngayibulala impilo yonke into. Qeda zonke izinto. Kwaphela yonke into kuyalanjwa endlini akunalutho endlini. Manje yini oyidinga ufuna ukusizakala kanjani? Ufuna lezi zinto iphele uqhubeke nempilo normal noma yini oyidinga? Ngiyazi mntanami uzongizwa kabi. Nabalaleli bazongizwa kabi. Banwami kuyalanjwa endlini. Yeah. Ngidinga lamandla ayenawo ubaba. Wayenza ngani ubaba ukuthi izinto zibe khona endlini zonke? Oh. Ngidinga lawo mandla. Hayi mntanami singancame kudayisa indloko sisale ku round. Ngamafuphi mama ufuna ukubuyela back emandleni kababa noma Yebo. so ukuthwala. Noma ukuthwala noma ngoba amusha abantu bathi hayi toilet. Kulungile. Angithwaleke nami mntanami. Angithwale. Angiyayiqala. Hayi angithwale mntanami ngiyacela uNkulunkulu hayi ngixolele namadlozi mekhona ngixolele ngeke mntanami. Hayi kuyona indlala. Angithi ubusho la ukuthi ufice izicubu zabantu lapha. Nawe ngabe ufuna ukuhamba emgodini ofanayo? Hayi akulungile mntanami. Kulungile mntanami. Nendlala ngiyibona. Ngiyafa indlala mntanami. Ungangiboni ngingaka nje. Ungangiboni ngingaka indlala. Hayi. Mntanami. Ngiyacela mntanami ungimemezele kubalaleli. Ngiyacela mntanami. Usho ukuthi uthunywe yimina and bayangizwa. Umfazi ozele uyalizwa lusizi lami. Ngiyacela mfana. Siyakuzwa masokhuluma nesizwe ukuthi baphawula bathina abantu sizwe futhi ukuthi nomlaphi wendabuko esomthola uzophawula athini. Yebo. Sibonga kakhulu ithuba lakho mama. Ngibonga kakhulu abalaleli. Yebo. Hayi babukele emakhaya ezivile udaba likama ekhuluma ke ngodaba lwakhe. Siyathemba ukuthi khona uzosizakala ngakho. Asambe sigwinya mathe masibuya ngapha sinawe. Alright babukele emakhaya beBlaqlife TV egameni lohlelo impande ezama Africa kodwa le the review siyabheka nje okuthile ukuthinta abantu ngokulashwa ngesintu njengoba ngishilo ke ngaphambi kokuthi sihlabe ikhefu ukuthi sizokhuluma nodokotela sithole izimpendulo ngalokhu ugogo noma uma wethu ekhuluma ngakho ukuthi cha yena into ayidingayo udinga amandla lawa ayinika ubaba abuye back abekuyena. Ngiyaqala ke nqa empilweni nami uhlala nesimo esifana nalesi. Abanye abantu bafuna ukuphuma uma uthi ufuna ukuhlala ngoba ngeke ayimele indlela. Dokotela sabengele. Thokoza babukeli beBlaqlife TV. Nangumsakazo weBlaqlife TV. Uyibonela dokotela sikhuluma nentombi endala la ekhuluma ngobaba obekade enamandla kwenzeka izinto zenzeke konakala mhla yona intombi endala ingena endlini kwangamela ingene kuyona. Manje ke uthi ukhala ngokuthi kuyalanjwa kodwa akafuni uyiphela lezi zinto ufuna ayibuye naye athole lamandla. Nangokugogo la wayenganikezwa ngamandla njengamanje umkhonyana akasekho. Ikhona indlela ethi asizakale lamandla wakhe ine back. Thokoza kahle. Ikhona indlela la kaGasa esikamsiza ngayo ukuthi lamandla abuye back kuyena. Kodwa sikabe sambuyisela lesithwalo sakhe leso esithathile lapha. Yeah. Ngoba siyashaya sona mosibheka siyashaya nje bakokuduka izingane nje. Sasikade siphakama ngezingane siphakama ngezicubu zezingane. Njengoba ebona nenkomo lezi ezadlihlatshiwe esezibona sezibheke ngasegeyithini ezibona seziphila. Ukhona umunye ubaba umsakazo wangala eSouth Coast laseHarding. Bayamaza abaningi ngeke ngimusho ngegama. Wayethwele lo baba. Lo baba wayemehlaba inkomo ngakusasa wenenkomo eziningi. Kahle sithwalo sabanomzana leso. Wayemehlaba inkomo ngakusasa mabeyibona abantu abayibona zisegcakini. Webiza insizwa futhi uthi ubiza insizwa zendawo eza ko Harding eza kephi ngolweni zihlangane zonke kuzodliwa inyama lapho. Makudliwa lenkomo lezi zisuke zihlatshiwe kusuke kudlalwa induku. Ushawana kuchitheka igazi balimala ngendlela esimanga abalimele kakhulu webamukelisa imali. Yeah. Isithwale sikanjalo omkhulu sikhona kodwa siyashaya ngoba naye wengenamndeni wenako konke kodwa umndeni wakhe abafowabo babeyimpuqumpuqu. Yabo. Kunjalo nomsana. Umala uzwakala engenendaba nanokuthi sishaya abantu. Sengifuna ukuthola ukuthi ke njengomlaphi wendabuko uma sishaya abantu ekhaya seudlulisela komunye umuntu uyakwazi nokuhlamba laba bantu abahambe ngale ndlela ebenze babe amadlozi akahle ekhaya noma zilimaze nje. Siyakwazi ukubahlambulula la kaGasa abantu abasuke behambe ngale ndlela siyabalanda sibahlambulule. Ukuthi kuphela umuntu ekumele simlande simhlambulule nje obethi umama ufuna ukubuyela khona lapha uthi izinto zikashabalala. Owazi kahle ngalomsebenzi ubaba wakhona. Ubaba wakhona. Ubaba wakhona unomuthi ekumele siwenze sekumlanda wona ayofaka ethuneni lakhe nenhlabathi yakhona kunento ekuthiwa umsakazilo khuzana
ekuthiwa unontingonyona encanyana ibhodwe nje. Yeah. Ya bayayazi abaningi kuba yibhodwe nje. Elizobe linenhlabathi yababa la. Siyamlanda ubaba sesiyamvusa ukuthi aphile kuyena ubaba kube uyena omsebenzelayo. Okay. Yabo ngoba ufe ewazi lo msebenzi. Ewazi Yabo. umsebenzi. Sesiyamvusa ke lo baba ukuthi aphile kulo mama simfaka umphendulo omkhulu. Khona umuthi ekuthiwa umphendulo omkhulu. Kube khona umuthi ekuthiwa umabusana. Yabo. Senzele lento ukuthi ibuse kulo mama lo kube khona umuthi ekuthiwa iletha mase kuba khona umuthi ekuthiwa ithetha lo muthi ekuthiwa ithetha uzobe sewuxuba nalenhlabathi le bhodi uzobe libeke lapha abe sewuxuba nalenhlabathi le abe embe emsamo afake khona lo muthi lo ekuthiwa ithetha ukuthi yonke into eyisho methetha uzakwazi ukuthi mefuna ifortune ethi ngifuna ifortune ubaba wala ekhaya usezokwazi ukugijima manje abe isigijimi sakhe amlandele zonke lezi zinto lezi kuze kubuyele impilo yakhe ibe right kodwa nje ukuhlambulula siyabahlambulula labantu laba abashona sibabuyise sibafake ekhaya base sibafake ekhaya sekuyilo muntu ke lo wakhe umyeni wakhe lo kuyena ozomlwela lezi impike ngoba iyona into ehambe evele ya eyenza mhlambe ke uma ukhuluma ngokuhlambuluka uma ukhale nanokuthi abantu bambheka kabi njengomthakathi lapha ngasekhaya abantu bambona nje engeyena umuntu o right umuntu oqashela lithini lakho ukhona indlela ukuthi yena sizakala etheni yonke lento masibuyela kuyena nizama ukumgeza naye ayithole sesimeni sokuthandwa abantu njengabo bonke abantu njengoba mkhulu suwe somsebenza nje emsakaze sizomsebenza umama simbuyisele zonke lento zakhe ingoba soqale simhlambulule simsuse lonke lethunzi nalethunzi lokuthi abukeke ewumuntu omubi emphakathini ngoba ukubuza abukeke umuntu omubi ingoba bebesolwa ngalokuthwala nangokulahleka kwengane kuthiwa umama unolwazi lalento yabo ukuthi simgeze simhlambulule umama abe sehlambulula kuze lento ithi mayiphila iphile seyihlambulukile kuyena njengoba sesivusa umuntu wakubo senzele ukuthi ingabisashaya sesivusa umyeni wakhe ukuthi ingabisashaya la ekhaya yabo sekuba khona usika lenzawo leyo nto umsakazi ibizwa ngani ibizwa ngokuthi inkatha inkatha yenza isimo sasekhaya ukuthi sihleze yabanomzana samqhubekela yona into yabanomzana isimo sasekhaya hleze sikulo sosimo lesisiqoqekile yena yebo uzoguliya kodwa ngeke asagulika kakhulu lokubabazisa ukuthi sekunezindla angazingeni kunezindla zozingene ngeke kusenzeka kanjalo yena befuna into useyothetha lapha emsamo yabo lo muntu lo simkhanda ukuthi ahambe naye umyeni wakhe lo ngisho nasemotweni bakhona into ayikhulumayo ukhuluma kuyena ukuthi ufuna kwenzekeni manje ufuna kwenzekeni umyeni wakhe usephila la kuyena akekho vele umuntu owenza umsebenzi la uyena owenza imisebenzi ngiyakuzwa dokotela mhlawumbe lakho lokugcina usubanika nenombolo ekhaya ofuthi ukukhuluma abantu banazi njengabalaphi bendabuko ukuthi anizange uzobulala nizophilisa ikuphi okushiya nabantu ngasho ngithi mina msakaze kubantu kuloko kwezinto zokuvulelwa zenhlanhla siyabavulela la kaGasa siyabaphakamisa futhi abantu kodwa abantu angumele bathathe izinto ezizoba nomngozi kubona yabo abafuna ukulungisa izinto ziyalungiswa siyakwazi ukubalungisela ithi inombolo yocingo it's 081 45 78 132 132 siphinde yocingo 081 45 78 132 asibonga kakhulu kunina nonke ababukeli beBlaqlife TV lapha emakhaya igama lohlelo izimpande zama-Afrika uNkulunkulu abonge uNkulunkulu siba abantu kuye igama lami ngisicaka ngisale kahle It's the Blaqlife TV